Njeke ngimetallic ngiyaqhakaza ngathi insimbi zase-Envy mengase kuthiwa nje ngimisa eceleni kwe-microwave kungathiwa fonelana uButchoni ikitchen iyabhoma. Greetings, hello, hi and welcome to the show. Kuzobhoma njengamanje sibhomisa nje uthando kuphela. Igama lami nguSinengwa Kanene kodwa kama VIP esemhlabeni afana nawe get to call me under my 2K and nami ngiyi-2K. Njengenjwayelo we are out and about at the Next Chapter restaurant on Florida Road eThekwini. Sohlanganisa ikhaphu lethu ufuna ukujola. Motho ongwaletseng show kajeko ke mogau ore o batla lehle gore abe girlfriend ya gagwe. A re tsebe gore lehle o tlo reng ka taba ena. Mara re tla found out kaofela. Ungaindawo, keep it locked and stay tuned in. Follow us on social media platforms and remember to subscribe to this awesome channel. It's Select Africa TV and click the notification bell so that Jalo must poster kuzobi vibe. Ngifuna ukumosha isikhathi, ngifuna sikene ngaphakathi, rixoxa, ribone bathu babang baratanang kaofela. Agitsamaye ngilandele. TV channel and akukho omunye uthando lwakho kimi lwanele. I can't wait to ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye esipani ngikuphekela ufike ukhathele. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphila impilo soba two and please cela uvume tu cause mina I have a crush on you. Sanibonani, ngizola ngake Mohau. The reason why ngibhalele le show it's because khona into kwaze ngiyibonile kwamanye ama event la eThekwini. Igama lakhe bathi ulihle. Inhle kakhulu lentombazana. Yangichaza ngakho ngibhalele le show bengifisa ukuthi ngikhulume naye. Okay. Are you Sotho pedi tsona? Msuthu. Yeah. So ubatlangwanyana umZulu shuthi utlo mruta Sesotho afuruta Zulu. Yeah, ngibadla ukuta language yami. Ngifuna ukumfundisa language yami naye angifundise isiZulu kahle ngoba ngisazi kahle. Ngisazi kancane kahle. Akufani nami isizotho ngisazi kancane so patanisa sobabili ziyakhona. So uthe igama lakhe ulihle nami wamthola kwi-event yani eGospel. Le gospel. Yeah. So nahlangana kanjani? Did you talk kwi-event? Yeah, ngambulisa kodwa angikhulumanga nto. Uchaphile ke kwababa. Yeah, ngithuhile. Uthoshake ingrimo sabasenhle. Eish, angazi. Kodwa ngiyathemba ukuthi nizongisiza ngikhulume nawe. Yeah, ngixothusha. So uratile ingayena. Hey, umuhle. Buke indlela akheke ngayo ukuthi yeah, i type yami kahle kahle. Futhi mangimbuka ngathi una umqondo like yabo. Okay. Yeah. So for motho sa utsibang o ka re ke eng type ya gago? Ngathi angaba mfishane kancane kumina. Yabo. Yeah. Abukeke nje mangihamba naye ukuthi ngihamba nentombazana. Abe khona futhi. Abe khona owamapakisha. Okay, cool. Yeah. So ngokwe personality wathandani ke kuyena because uthi wambulisa wena but conversation enaba nayo ngizama ukucheck ukuthi nakhuluma nagcina kuphi. Are you guys chatting on WhatsApp? Yeah, kodwa ngathola igama lakhe kahle kahle leFacebook. Number yakhe ngayithatha khona kuFacebook. Uyena wakunikeza? Yeah. Okay. Yeah, manje akangiphenduli mangikhuluma naye nje. Like ngathi uhlezi ebusy. Wakhupha uthika? Uphendula methanda ngisho. Wabathong. Okay, re tla ifixa ntwe ena. So ufuna eni the intentions tsa gago ke eng o batla full blown relationship or o tla etsa take it slow, go with the flow? No, ufuna siqale slow. Yabo. Khona azokwazi ukungifunda ukuthi ngimuntu kanjani. Nami ngimfundi ukuthi umuntu kanjani, yabo. Kasike kadada. Okay. Re tla ufika lunyalong mara. Yeah, sizofika. Umuntu right. Sizofika. Yeah. Okay, we never excited. Hey.
mfethu ngiwazi. You look so nervous. Angazi uma ngoba unamahloni vele noma nervous because uzobona ulihle. Nervous. Yazi umuntu ma umthanda kuba nalento usikhathini. Ama butterfly in your tummy. Yeah. Oh, must be very very nice. Okay, a re tsamaya he re tlo bona lihle. All right. Re a tsamaya usayi ish ndawo. Ngithi ngiyakuchama ngiyabona ukuthi ayingangami mara a re tsamaye re tlo bona lihle because akiri mohau ungwetsile koshobong o batla lihle. Yeah, a re mtholelle he. This is Select Africa TV and you are watching I Have a Crush on You. Remember to subscribe if you haven't done that already. Most subscribe guys. Zokufundisa mina isizulu. I Have a Crush on You is the name of the show. Ngihleli nolihle ekuyena obhaleliwe on the show namhlanje. And asazi kuzohamba kanjani but next chapter ilesi iqala njengamanje. Hello lihle kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila igama lami kuSine ngwakanene. Ngisebenza eSelect Africa TV. Kama le show esenza I Have a Crush on You. Ngiyacabanga ukuthi nawe uzoyihlanganisela njengentombazane ukuthi size ngani la because bengakuchazelanga when I called you ngithi celuzi but ngoba usuze wafika ke yeah someone has a crush on you so angeke ngikuvezele kodwa ukuthi ubani uzofind out nje ama minutes nambalwa nje Why ngafuna ngiwenza? mele ube surprise uma ngikutshela manje mhlawumbe uzobhoreka and uzovela usuku uhambe let's say umuntu ongamfuni yabo nje izinto enjalo so mele ayifikele yena uyidecidele because nawe uzosuka lapha ethi yimina umrabhelile ngaxosha angifuni ukugaxela wo angifuni ukuthi mina nginayindoda engithandayo so nje mase ngigaxelile anginawo umuntu ozongicomforter Okay. ngiyadlala nobe ngifuna ukucheck kodwa uthi right yini are you happy are you excited are you nervous can we continue noma mhlawumbe unenkinga namakhamera yabo nje zonke izinto enjalo Nginervous kodwa singaqhubeka okay uma uzokhetha umuntu othandana naye does it matter kuwena ukuthi umuntu wesilisa noma wesifazane noma do you date both uthi ya unendoda ufuna indoda phela mele ngibuza ngoba ngikwazi ukuvele ngiassume what if yabo LGBTQ angifuni ukuthi kube ngazathi manje yabo ngcono ngibuza uma ufuna indoda ke ithini type yakho so ufuna umuntu onjani idaki akusokuba mude nawe abe mude kunawe so memfishane nje to know I'll compromise and then in terms of your personality aba umuntu right onganawudlame okay ongakho talkative futhi ngithanda khona njengoba naye ngathi uyathula nje kusebe relationship enjani ku silent uthule nayo uthule lo nokuthula sofundana phela sojayelana hawe ma kuba kanjani vele kula ngoba uthi uthanda umuntu othulayo nenza njani ke niyahlala nibukane nokuthi vele nenza njani angithi yonke into mina senze sojayelana ngonzo ujwayelana nawe kuye kuyiqaqeke ngaphakathi alright okay cool so yini into eyenza ukuthi umuntu wesilisa mayekushela udecide on the spot uthi cha lona ngeke alithole ngithuba lapha mina yadepend ukuthi uqala kanjani indlela yokugqoka mengakwazi ukuhlanganisa ukotini nje seku uzongeka indoda right ngisima ngasakotini into engalungiseka masuphakathi umthetho no baby thatha leskipa ufake lebhulukwe khumula lesikhindi ugqoke kanje ngamiyeka why mina fundiswa yimi khona ezinye izinto ongazalwa nazo nawe njengoba khona izinto ozoyifundiswa uyena ungazazi for example nje angisho ukuthi this applies to you ngenze example random usually amantombazane mengena relationship sothi akakwazi ukudrive uzokufundiswa umuntu wakhe nawe umuntu akakwazi ukugqoka wena uzomfundisa ukuhlanganisa impahla kahle yabo alright yeah so besides i-outfit inenye ke engenza ukuthi umuntu umkapha complexion awathanda ama yellow bone sima ukuthi yellow bone nje lengiphethe la sekushuthi nje sijumpile oh okay what else i-height complexion nendlela yokugqoka okay cool awunandaba ukuthi uneyingane akanazo yeah akunankinga wena unayingane okay cool no angifuna ukuthi ngiqine ngama question kuze ube ngathi uze kwinhlolo khona obe ngikuchecka nje ukuthi umuntu kanjani ngivuzama ukuhlanganisa i-mental math like ukuthi lo muntu engize naye niyamatcha yini kokunye niyamatcha kokunye kusho mhlawumbe sekuzoba into enzolungisa nobabili ke la so ready kumbona yeah Righty, let's do a countdown together in the count of 5, 4, 3, 2, 1.
one I have a crush on you. Yaphela ntokazi. Ngiyaphila njani? Yaphela. Ya, igama lami nguMohawu. Bakubiza ngobani igama? Ngolesi. Lesi. Umsuthu, noma umZulu, yini? Of course. Angikhulumi isiZulu. Yini? Zulu kuphela. Ya, ngikhuluma isiZulu. Ayikho enye language oyaziyo. Awu, ngaphandle kwesiNgisi. IsiXhosa. NesiXhosa ngisazi. Kancane. Phela ngisongixhosa mina ngumZulu. Abe cishe sifane. Okay. Wena ukhuluma yini? Ayikhuluma wonke ama-language. Isivenda. Ngiyasizwa, angikwazi ukusikhuluma kodwa ngiyasizwa kancane. NesiSuthu awusazi? IsiSuthu. Angisazi kodwa khona amagama engiwaziyo kancane mawukhuluma. Ngizangikhumbula mina kodwa. No. Uyaqala ungibona. Ngicabanga ukuthi ngiyaqala. Oh, hayi mina ngiqala. Ngibona Ngiyakubona. I-event la eThekwini futhi. Akubonisa nje. Madlula. Ngakubuza igama lakho wangitshela ukuthi so ngangena ku-Facebook, igama lakho e-Facebook ngakubuza ukuthi ubani, wangitshela. So ngacela inamba yakho ku-Facebook, uyangikhumbula? yo. Mhlawumbe sengakhohlwa kwakunini kanje. Hey, ngiyabona e-Facebook hayi awukhumbula. So ukuthi baningi abantu abakubhalelayo ku-Facebook. Awu, uyazi nawe ukuthi abantu besilisa banjani ngoba babhala ku-Facebook kodwa into engayinayo. Yeah. So into eyenze ukuthi ngibize nabantu be-TV because bengifuna ukukhuluma nabo. Ngoba ngakubona ngachazela. Oh. Yeah. Ngabona engathi umuntu othulile ngoba mina vele ngithanda amadodana athulile ngoba mina ngiyakhuluma. So angifuni ukuthi like sibe phezulu so yabo. Kodwa ubuye njengomuntu okhulumayo. Mhlawumbe kodwa uzongibona. Ngithanda umuntu kanjani. Ngithanda umuntu kanjani. Manje uhlala kuphi ngoba la? Ngihlala eKingville. Yabona? No, ngikwazi. Hlala lapha. Mina ngihlala emaflethini. Ya, amaflethi asemeyile lawa. Yeah. Ya, ngihlala. Kephi eMayville? Ibonela. Useduze. Useduze. Yeah, fizi. Manje wena ufuna umuntu kanjani vele? Uthanda umuntu kanjani? Ngithanda umuntu Jordan. Engakhulumi. Ngizalo umuntu okhuluma kakhulu. Yabo indoda ekhuluma kakhulu ugcina sekangisithethe yabo. Yeah. Umuntu ofani nje yabo. Manje umuntu othulile ozobafani kanjani? Umuntu othule. Yabona la. Wenze. No, ngiyenzeka sometimes umuntu othule usuke efihle something. Manje uthanda umuntu othule. Angathuli kakhulu yabo.
Ngiyabona. Uthanda indoda emzulu umzulu kuphela. ijongo Kuphela. ayiwajongo ngifuna ijongo Yeah. into ekwazi ukuhlahlela inhloko yabo Yeah. Like ufuna umuntu onjani out appearance? abe dark tall caphela ngisho ukuthi yabo kodwa nje angabi mude kakhulu Yeah. Okay. Mina mbe ngifuna wena kahle ngoba yonke nje lento engiyifunayo. Emntwini sifaka. uma uthi yonke into uchazana Indlela yokubuka ngakhona. Ngoba ngathi umuntu right engifunayo. Yabo. Yeah. alright So too. Nanga 24 24. Manje uthanda umuntu omdala kunawe noma ongaphansi kwakho neminyaka noma intanga yakho? ngathi maybe abe labo 20 apha indoda yabo kumele ithubu ukuba kunomuntu wesifazane Ngibuza wena Yeah, le nto singasho eyishoyo ikhuluma abantu abaningi besifazane. Okay. Mina ngifuna into efunayo. Ngifuna ungitshele into like umuntu engifunayo, ukuthi umuntu ongakanani abe ngapha ngaphezulu. Awuyifunda ngakho nabantu angabo right kodwa noma omncane wena mhlambi ube wena hayi mina kumele ngidala kunendoda phela uthando alingi ngeminyaka. oh Yeah. Yangokuthi niyahloniphana yini yabo yongena. Ngoba ngithola ukuthi umuntu omdala ngazi kodwa nje mina ngithanda umuntu ongaphezu kwami ngonyaka. Mhlawumbe ngishiye ngo-2 years noma 1 year. bantwana nangaphi Mawungibuka ngathi 23 24 okay. Kusho ukuthi uyangibona. ngese right ngese right Mina ngaphethu una-22 kodwa sengizoba no-23 ngoba sekusele inyanga eyodwa singena ngoJanuwari. Kusho ukuthi ngina-23. okay I'm with 24. alright ngiyakuzwa Yeah. Hey, no bekungathi uthe ukhuluma isizulu kodwa kaze ngibuze ukhuluma isizulu okusho ukuthi isiZulu uyasithanda ne yeah, ngiyasithanda. Ingakho ngifuna umuntu like ngathi umfowethu noma umZulu khona azokwazi ukuthi angifundise nami ngimfundise isiZulu. Ngokuthi mhlawumbe uyasithanda noma uyawathanda amanye ama-language. so isutha esikhonzeni Silula sicishe sifane nesiZulu. sifana kanjani nesiZulu Ngitshela ukuthi awusizwe. no phela ngithi khona la magama lawo abuyathi Ziyafana. okusho ukuthi nokudla kwakhona kuyafana ngapha emazulwini Kuyafana. Ngiqinisile kuyafana. oh Yeah. okay right If zingafani mhlawumbe ngithi ufana nokudla lapho nalayo. Sekuzothi ngicela iphuthu la.
Alright. Why ngicela ngiphuthi kodwa bazokunikeza? Hayi futhi ngizoreklama ngifike. Uyakwazi ukupheka? Ngiyakwazi ukuthi ngoba ngihlala ngedwa ngizothini. Manje ngifisa umuntu ozongisiza. Ukudi nje. Azongisiza. Kwazi into mhlawumbe wazi ukupheka. Uyakwazi ukupheka? Yeah, ngiyakwazi kodwa phela khona okunye engingakwazi. Yini ungayazi? Lokho sekudlala uyakwazi ukupheka. Ama-fries. Ama-fries bye. Ama-fries awanankinga. Ngawapheka. Into engakwazi ukuyipheka yabo isitambu. Usu lokhu nje kwesiZulu. Awukwazi ukupheka. Futhi awuhlalanga emakhaya. No. Ngihlalele emakhaya. Ngikholelwa khona. Ukuthi ngathini izinto zesiZulu bengasi umuntu osondelene kuzo nje yabo mhlawumbe uma kuthiwa kunomsebenzi ekhaya nje angisondeli ngibodene isiZulu. Saba nokutshela ukuthi ngiyakudala ngendlela omuhle ngayo. Manje uzongitshela Bese wakutshelile namhlanje ukuthi umuntu uyaqala ukuba yini. Khona sokutshelile. ngiyaqala. Yaqala. Kuhle. Manje Akade ngifuna umuntu. Dan umuntu engimfunayo. okay. Abantwana nabo manje ngoba mina nginabo ngizokwenza njani ke? Ngoba step 5 noma naye. khona. Uyedwa. No. Bangaki? Bawuthini? Yeah. Cool. Sebekhulile. Unangaki? Una 4. Uzothola 5 next year. Omunye una 2. Uzothola 2. Manje obu baby did wakho akhona. Story for another day. Makwenzeka. Oba bahlukene noma bayedwa. Hayi kodwa unamanga ayikho yona. Ukhona phela. Serious. Yena ngithemba angibonakali mhlawumbe. Khona. Khona siya. Yeah, please. Akusadleki nabantu. Sengibende ukusho ukuthi ethele side love. Ngoba ngithele ukuthi ngiyakthanda. Kusho ukuthi usithanda kakhulu. Okay, ngiyakuzwa. Kodwa yo Akazi uzothini. angazi ukuthi ngizothini. Khona umuntu othandana naye. Abana siyafana. Yeah. Yabo siyafana. Siyafana. Yeah. Siyafana. Oh, okusho Mina ukuthi ngizele ukujola futhi last of last week. kwenzakaleni. Ilabantu abangekho serious yabo abangakwazi ukuthi bafonane. Umuntu ufuna uthando, mase utholile uthando,
uyalishiya uyofuna ile indawo yabo. Yeah. Manje kudla mina ke ngile ntombane ezithandela ukudla. Angazi ke noma mhlawumbe Hayi, right nothanda ukudla. awunankinga intombane ethanda ukudla. Awunankinga. Right kakhulu. Usimbela. Right kakhulu. Amantombazana angadli kakhulu ayahlupha, angazi. Ahlupha ngani? Hayi, athi nje. Angazi ngathi. Okusho ukuthi nawe uyakuthanda ukudla. Ya, mina ngiyadla futhi kodwa hayi ngalendlela. Why ngothanda ukudla ngoba mina ngifuna indoda edlayo. Ngithi uma ngiphekile idle ngisuthe. Hawu. Shuthi wena ngizothi ngiyapheka. Kodwa kufanele ukuthi sifane. Uma udla kakhulu. Ukuthi nase sifane manje. Okay. Shuthi asipheki-ke endlini yakho. Siyapheka. Ukuthi sizophekela abantwana. Oh, all right. Ngiyakuzwa. Nami uma ngilambile ngizodla. Ngaleso sikhathi. Kodwa mina ukuthi ukudla okanje angikuthandi. Angikuthandisisi. Ngithanda ukudla okunjani? Thanda ipapa. Right, iphuthu nje papa. Ngithanda uphuthu. Ya. Into engizoyidla ekuseni. Ufuna Phinde ngiyodla futhi ntambama. ufuna umfudumeze. Ya. Manje lokho ngizokudla manje ngiphinde ngodle futhi after 15 minutes. Oh, Yabo. Alright. Ngilambile. Ngifuna ukudla futhi. Yabo ngizohlupha manje njalo. Ngizopheka ngathathu. akunenkinga phela ekitchen sizosizana. Angithi uthe upheke uyayiyela nasebhodini okusho ukuthi sizosizana nasebhodini. Ya, kodwa ngiyancama. Ngiyathanda kodwa ngiyancama. Kodwa yabona ukuthi siyafanelana. Asifani kodwa siyafanelana. Oh, Yabo. ngiyakuzwa-ke. Abanga sesinomntwana oyiyelo boy. Yabo. Uthi ngathi ngaba wentombazana. Thanda amantombazana. All right, ngiyakuzwa. Sazi phela kodwa kuyazenzakalela. Wena ungasho ukuthi uthanda intombazane. Mase ufika lapho. Boom. Awazi ukuzenzela. Uzenzela kanjani? Uyasonda. Uyasonda. Yeah. Sonda. Exactly. Wena Uyayithanda insindiso. Amasingisa. Right. Angashileli lamasoda. Okay, kodwa right. Kodwa phela umuntu uyala umoya wakhe uphela ngakhona. Ya, mfethu. Hayi mfethu, uyangifaka. Lalela into esho inhliziyo yayo. No. Ngiyakhipha. Ngiyakhipha. Hey. Sini sana. Ngikhiphela. Isizathu sami. Ngiyephi uma ngikhipha. Ucinga phela abanye hawu. Uzomthola phela Awekho ufana nawe. Ah?
Akekho nje. No, uzomthola ozokwazi ukuthi nibe kwi-same page. Thina asikho same page. Sihlukene ngani? The age. How do you feel ngidlala? Ngiyabuza. Awazi ukuthi intombi ishaywa ngamanga. Kusho ukuthi konke lokhu kungamanga. Phela ezinye izinto kufanele uyifike test umuntu ukuthi Okay. Mawuthi ubungadlali ke sikhona iqiniso. Iqiniso lithi iminyaka ezisiqatha. Shothi yona esiphathayo. Lethu ngiyachaza. Azi uma ngingahluleka la wena ngazi ukuthi kuzoba yini. Hawu emangaka amantombazane. Maningi kodwa awafani futhi. Wena type yami. Uthi wena utrash yami. Khe ngizonicheck ukuthi kuhamba kanjani dates. Bekumuntu emlindele la. No. Bungamlindele. Yeah, bengamlindele. Okay, mawusumbona uzizwe njani usubona ukuthi yena even though kade ungamlindelanga. Ucela ukubeka lona la kaze ngimchithe. Ngathini? Ngibangele nje vele ngiyabona. Yeah. Umangele ngendlela e-right noma umangele like in a bad angikwazi ukugrida njengamanje ngiconfused. Ngathi okay bengilindele mhlawumbe ukuthi ngizobona yabo indoda nje tall. Is tall nje? No, yes, tall but you wanted umuntu ogobayo mengene eminyango. hayi kanjalo hawu. Umuntu enzothi yabo. Mawukhuluma naye uthi kanti. Okay. So disappointed kokuphela. Complexion. Ngiyase ngicela ukukutshela ukuthi uzoguga ungayitholi indoda right. Usayama complexion. Kulate manje ukuthi guqubele kanjani? Nasempilweni ke kunje. Imashini. Ngadlala but besides lokho ke do you think he's a good guy? Conversation ihambe kanjani? Personality yakhe uvibeile naye. Ngiyakubona kwe appearance ke. All right. Alright. Yeah. All right. Bafo, date yakho itsamaile jwang? Hey. Kuyabheda. Kuyabheda. Kodwa ngiyambona mina ukuthi hayi. Khona into ne? Angafuni ukuyisho ukuthi yini. Angafuni ukisho kuwena. Yeah. Khona angafuni ukuyikhipha. Angafuni ukukhipha igama lokuthi ngiyakuthanda. Akafuni ukukhipha igama lokuthi uyakuthanda. Kodwa uyambona wena ukuthi uyakurata. Indaba ubonani? Ngiyambona indlela esikhuluma ngayo nami ngiyasizwa. Ngathi yena mhlambe masiqhubeka-ke sikhuluma njalo. Yini ukukhuphuka ngesisuthu ngifuna ukuthi ngithi khuphuka mara kaSuthu. Nyeruwa. Mohaw! Mntase kulethi manje thatha indoda usaya ngama complexion. Siswami uzovuka usuna 55 ngikutshela. Inga yakhe akafuna ukukhuluma isizulu. Uyachameka wena makhuluma isizulu. Uthe kimi sisafika la uthe ufuna ukukhuluma isiZulu ngoba uzama ukufunda isiZulu and then wena nizofundisana shothi wena kumele ufundise
Shothi wena mele ukhulume naye isisuthu yena akhulume nawe isiZulu ukuze nizofundisana ngoba nawe uthi uzamufundisa because uhlala la eKZN. Kodwa silokho nje sifikile nje ubusiness isizulu. Uzama ukusifunda nokuthi I think futhi benzela phela ukuthi angakhuluma isisuthu kanti lapho usamuzi. Nginamanga nginisile ne kodwa kusumzile ukuthi uzojameka uma ubuka isisuthu. So ungathabi futhi ngizoqhubeka ngisibuka efonini. Yes. So how are you concluding i-date namhlanje? Are we living as a couple? Are you need to think about it? Usafuna i-second date? Usafuna ukumazi kangcono because I'm aware ukuthi uthandazani ngaleyo ndlela besides ifonini, right? Yeah. So I think itelele kuwena leyo. Yeah. Ngathi so no, but I think for the purpose of this date, I need to know what's it like. Are you saying you still need to think about it? Okay, cool. Uhappy ka Arabo and Otabil? Yeah, right. Alright. Yeah. But I'm waiting and you're right. Kubaning? That's what you mele, mas. I love you. So, no matter who are dumele, Honashwad? Yeah. Bengifuna akhulume into ayizwayo manje. Ayizwayo. Yeah. Which is? Futhi usizwa ngale ndlela esho ngayo. Mina advice yami nje kuwena ukuthi qhubeka futhi ufake i-pressure but this time ufake ngelanguage yakho. Yeah. Yabo uthi uzulu ukuthi khona ibhayo kumchama ongakayireach and I think most you unlockile uzokhohlwa nokuthi uyiyelo bhomba. Uma uyasho nje njengamanje. Izinto ezobe engabalekile ezulwini zonke lezo ngikutshele mina. Njengoba esho yena ukuthi uyaqala ukungibona. Nambe ngingalindele ukuthi uzovuma manje. Uyasho ukuthi uyaqala. Sijwayele ukukhuluma nje efonini. Usumkhohlwa nokuthi unjani? Akazipost. No. Uthi ubumblutika sometimes. Do you have a reason noma mhlawumbe uyena obengahlali to the point because I know ukuthi sometimes abantu besilisa abakwazi ukukhuluma umuntu athi hi bese ngeke uhlale ungamblutika yabo. So I'm trying to check ukuthi do you have a reason ukumblutika noma Okay, isizathu sangithi ngimblutika yabo. Abantu oyibuya ku social media. awumuzwa kahle bekumele ngabe kade yenza lento ayenze namhlanje uthatha siphume siyodla. Yes. Oh hayi ngiyakubamba usuzwile Hayi ngizwa kahle. ngiqoqela wena ama points la ngazi noma uyangibona yini ngokuzayo ungalikumcina kwaThaphu umshange good morning usangithi GIF stick Futhi sizoba ne second date ne. yeah ushaye intombi siqomile right ngoba phela uyasho ukuthi ufuna i-second date Ufuna aphinde evume futhi. Ngibona. umzulu lo webhuti wami uzothi sasufuna aphinda avuma kuyeke kanjani Akazi kahle. hawu no ngiyabona ukuthi sekuphendliwe seku-right and usafuna ukuhlehla kuyele emuva umuntu wakho lona bafu lethi nje nakusamele unyathele nje fake i-accelerator like amafutha kancane uthi but uzoba right la but anyways thank you so much for ukuthi usithembile ukuthi besingakwenzeli into nje I truly appreciate that and lihle ngiyabonga ukuthi ungiphile isikhathi sakho bandla I mean ngiyazi ukuthi ngabe ubhizi ngokunye ziningi izinto ubungazenza but you are here yabo and ubungazi ukuthi uzeleni so I truly appreciate that ngizoyirespecta i-decision yakho uma uthi usacela ukucabanga ufuna i-second date angikwazi ukuthi ngikuphuthume ngithi ngiphendule manje yabo so lokho kuzoba kuwena but I think he's a good guy obviously phela ngimazi ngaleyo ndlela in fact angimazi nje but from what I'm seeing I think umuntu decent and if you also find out ku-second date naku-third date naku-fourth and fifth ukuthi umuntu right ungamiyeki umiyekela i-complexion ngoba uzoyithola indoda eyidakhi thola ukuthi ngokwe-personality aniclish yabo leyo nto leyo ya sesifike kulo age manje ukuthi ezinye izinto nje kusemele singabisayinaka manje ukuthi undile uney'nwele uyanuka unjani kulethi manje abazali bafuna abazukulu kumele sithungise nathi sifuna ukumenywa Ufihle la bekhani bahlala ufihle impande. Ngifihle yona. Angazi but umbuzo valid lo kumele ubuze ngoba nabahlali bethi abafuna amantombazana ama-weave i-makeup ufihleni cela ukubona natural valid question anyway cela ungishiya guys enjoy your food oh actually how is the food
Out of 10 ngabanika bafo kubane ngusathi. Hey, akuleki. Kunama nerves. Nangu ukudla kwami. Manje angazi ukuthi ngithathe lonke noma ngithathe lonke. Stop it. Okay, udle. Ngifuna ukuthi ungirethele ukudla njengoba ngibuza. Noma nawe ucofile. Did you bite your burger? Bengakayibite. Ungakayibite. So nobabili akakahle. Sithi nize ku date nizobukana nje. Cha niyathandana bo. Mangakhona ngisho ukudla nizobukana. So sina kwi second date nebenihleli kanje ukudla kuze kubande niyibukanela nje. Hayi relax. I true love lento yenu ukuthi nanibona. Nawo phela yabo awuveli ibonakalise nje. Kumele ungajabulisi, ungajabulisi. Mara ke lirata la net othi ngihambe ungaze kube ngathi sengihlambe sengikanjani. Enjoy your food guys. Thank you so much and enjoy your second dates. Enjoy your life together because phela ngisonisa ngoma. But I feel like mina ngizoshada. Awuzokwazi. Emshadweni nizobe nihleka kanje ngisho ukuthi ngasho but you know what? Nobabili ngiyabonga ne. Okay, siyabonga. Hayi date yami namhlanje ehambe ngendlela ebengalindele. Yabo. Ngoba bengicabanga ukuthi usisi uzongithanda nje ngoba ngimthanda. Kodwa ngiyathemba ukuthi masiqhubeka sikhuluma naye uhlaluka uzoqonda. I-word of the day namhlanje ukuthi khuphuka lapho mara kaSisuthu. Mangabe nawe-ke ufuna ufana nomhawu kube khona nje intombazane ohlonyuruka nayo ngo-2026 ungasabi isibhalele on the email address down below and Select Africa TV izokusetha. Bukeli igama lami nguSinengwa Kanene but of course i-VIP lasemhlabeni efana nawe gets to call me Antama 2K and nami ngiyi 2K and this is how I am signing out. This is Select Africa TV and you are watching I Have a Crush on You. Please remember to subscribe to this channel and follow us across all social media platforms. Wenze njalo na next chapter so that we can begin the next chapter together. Manje ngifuna ukuthi ngiyibambe la ngithi Merry Christmas. Nyuruka lapho. I'll catch up with you again next week Tuesday, same time, same place.